Hayi, ozakwabo inkosi. Ewe, indaba yamakhosi lena. Ubani inkosi umaskandi? Ayikho inkosi yami. Wagcotshwa ubani? Nini? Uthi ukhuzani iyodwa nje. Inkosi umaskandi. Ithandwa abantu. Yazi noma ngathiwa ngiyinkosi yakwaZulu ngayivala indaba yobukhosi. Sazi phela. Abanye bayibiza ngezi. Bani ulokhuzana? Lo sebonakala ngentshebe manje ukuthi ukhona. Ukhangelani? Ukhangelani uyibiza ngesilo. Inkosi. Uyibiza ngesilo ukhangelani. Awungitshele nje mfowethu. Oh yeah, babheda labafana laba. Babheda kabi laba. Inkosi yomaskandi. Maskandi walo. Nawe nje uyibiza ngenkosi mina. Abo badu maskandi. Akekho kasiliqhawe. Akekho kasiliqhawe, akekho futhi ongasili. Angithi bancomana basebedakile. Asekude uyashaya. Hayi shaya phela kuyo. Cabanga no-Ali Mgube nje bakhona abantu abadakile. Wona bakhomba ngobhodo. Wona kama bakubamba ngobhodo. Basemanjiniers. Futhi thothi ngalelo langa izinto ihamba kahle ukwazi ukuthenga ibhodlela. Kama bakubamba ngobhodo. Wena ngempela ngalesikhathi ushona ibhova wena umuntu ufana. Yo. Awu maskandi boys. Ah, maskandi bafo. Maskandi kodwa ayiphenduli into ayibuziwe ku-interview.